uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba uNsibande, ngibingelela mama uNsibande egameni lika Jesu, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngicela baba ungithethelele, ngicela intethelelo baba. Ngidilithile baba lana ngithi sengikhulumile kanti sekweqile ku-300 baba, ngicela uxolo, ngicela ungithethelele baba egameni lika Jesu. Ngiyazithoba, ngicela intethelelo nakubaba uNkulunkulu, ngiyazithoba, ngicela intethelelo baba. Amen. Baba ngilethe ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu nangomkhuleko wakho baba osikhulekela wona, ukuthi uNkulunkulu ungiphilisile ngabase Roma 10 verse 9 nangomkhuleko wangoMeyi ngomhla ka-18 baba. Ngivule lowo mkhuleko efonini nami, ngiphethe umkhuhlane ngohlobo olumangazayo u2 days nje. Hayi baba, bengibona ukuthi hayi sengiyafa impela. Ngibonga nje amandla Nkosi, amandla ezwi baba owakhulumile ezwini lakho baba, ezwini likaNkulunkulu baba, okhulume ngalo kuthina. Sibona konke kuyaphileka kumina baba. Ngimbonga uNkulunkulu nangomntwana engihlala naye omncane, utshena abanye abantwana ukuthi khuleka abaseRoma 10 verse khuleka abaseRoma 10 verse 9 uyaphila. Uthi Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uNkosi Jesu ubaba uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Uthi uzawusindiswa umntwana ono 6 years. Ngiyambonga kakhulu baba. uNkulunkulu uyasebenza phakathi kwamakhaya wethu ngokulalela intshumayelo zakho nangokulalela imkhuleko yakho baba. Iyasiza kakhulu emakhayeni ethu. Kwikhaya lami nje ngisho njalo bengihlushwa nayo imvukuzane baba, ivunguza cawuba iza zongena nakezindlini. Ngikhuleka baba, ngivula abaseRoma 10 verse 9 efonini nami. Nginespeaker baba, ngixhuma espeakerni, sisho kakhulu ispeaker sami, ngisho ngithi uNkulunkulu uyabhompa manje, uyabhompa manje. Kwathuleka baba, kwathi nje tu iziningi baba izinto uNkulunkulu anginqobele zona ngenxa yokulalela imkhuleko yakho osikhulekela yona baba. Siyabonga kakhulu, kuyimpilo emzimbeni yethu, kuyahlumelela namathambo. Bengumuntu ongasakwazi ukuguqa, ngiphethwa idolo, ngalimala, kodwa manje njengoba sengifundile ukuthi kuyaguqwa, awukhuleki umile. Hawu baba, ngiphile, angiva nenhlungu, ngiphile. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande, mama uNsibande, ngibingelele wonke ama-branch abaholi bama-branch wonke entabeni yabonela kaJehova, abafundisi nabantu abasha nama-Sunday schools, nobaba nomama. Ngesivume sithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ekhaya lezwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, nami ngibe nombono noma ngizothi iphupho ngoba ngesikhathini esiningi ngiyahluleka ukuzihlukanisa lezo zinto, kodwa ngikubone upulpiti baba. Mawupulpiti ubuza mina ukuthi kumina, Lwazi, kungani ungafakazi ekhaya lezwi? Ingithinte leyo nto leyo. Ngoba ngiyazi kahle kahle ngabe kade ngafakaza baba uNsibande. Ngivele ingithinte leyo nto leyo. Manje before ngifika la ekhaya lezwi, ngangihlushwa indlebe yangapha ka-right kahle kahle. Ngangomuntu ozwayo, kodwa this kwaphela lokho, yavela indlebe yavaleka, ngangasezwa, yavaleka indlebe. Ngingazi ukuthi mhlambe isimoshekile, sengicabanga ukuya esibhedlela, ngingasezwa sidalwa, ngingasezwa indlebe yangapha ka-right ayivaleke ngci. Manje ngizibuza ukuthi ngabe kwenze njani, sengicabanga ukuya esibhedlela, ngine-stress esikhulu ngoba noma ngikhuluma nabantu bengihlale ngithi mangikhuluma umuntu uma mhlambe ekudenyana kunami, ngithi kumele ngisondele ngibe la eduzane naye. Ngive ukuthi into le ngiphula umoya baba uNsibande, angizwa, ngiyasokola kakhulu. Kodwa mangifika la ekhaya lezwi ngathola umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9 and 10, ngawukhuleka. Bese ngabuya futhi mangiceda ukukhuleka, ngibeka isandla sami saka-right ngapha kule ndlebe yami yaka-right engezwa, ngibeka isandla ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithi indlebe evuleka. Hawu, ngukhuleka lowo mkhuleko, hhayi ngelanga elilodwa, kodwa nje amalanga nje ambalwa. Hawu,
Wathi kuhamba amalanga ambalwa baba uNtsibane indlebe yavuleka vele. And ivuleka nami angisanakile ukuthi indlebe isivulekile. Ngisiva nje sengiyezwa nje, anginakile nokuthi indlebe isivulekile. Hawu, ngajabula kakhulu ngathokoza baba uNtsibane kakhulu. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi hawu, ngempela ekhaya lethu uNkulunkulu khona. uNkulunkulu uyaphila uJesu Kristu ngoba intando yakhe iyenziwa la ebandleni. Siyambonga uNkulunkulu nala ekhaya lethu. Ibona ubufakazi enginabo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli Sibande, ngiyakubingelela nomndeni wonke waSibande nabazalwane basekhaya lethu nabasentabeni endlu Jehova uyabonelelwa. Ngesivumo sithi Jesu Kristu inkosi. Sekukudala ngigcinile ukungena ekhaya lethu ngiza neliphupho mayelana nokubhala izona maqeda ubuyele kuzona. Besingathi sisendlini kodwa singaphandle ibaleni sibaningi la ngaphakathi endlini ngizwa izwi laba besipostoli Sibande uyathetha ya nina nibhala izono kodwa nibuyele futhi nibuyele kuzona. Ngezwe inhliziyo yami ngayikhumbula mina ukuthi ngibuyelele kwezongi-2 izono. Wathetha waphuma mangiyophuma ngiyabuka ukuthi akusibaba Sibande lona umuntu nje odelelekile kodwa izwi lakhe liyahlaba enhlizweni yami njengomkhonto ngoba ngiyazikhumbula izono zami la sengithithibele sengiyasaba ngiyagodola ngithukile nginamahloni labantu laba ngiyababuka ukuthi bayizona into engizwayo ukuthi abanakile sekuyathetha hambani sihamba ngathi siyehla siyaphansi masifika le phansi sekuqala ukuhwalala then ngathi kunamathuna ngibona abantu bayahlala selokhu ngiyathithiba nami ngenza lokho kwenziwa abantu ngiyahlala-ke nami-ke mangithi ngiyabuka liphunga ngiyalalela alibekezelekile liphunga and ngithi ngibuka lo munye sesifuna ukuthi ngimtshele ukuthi leli phunga liqhamukaphi usisi useguqu waba ingulube mangithi ngiyayibheka nami sengiyingulube lezi ingulube lezi ngathi zepinki zinesikhumba nje azinabo uboya sikanjalo-ke mathi ngisathukile ngathi onkosi yami siyaxolisa nako lo sesi eqhweba lo munye athi wena ulimi lwakho mangimangala phela sengibuka lolu lwimi lude lulapha selugoqekaza kwaba kabili. Lo munye sesinayo amangala umangala lolu lwimi uyaguqula uyabuka lo sesi mangimbuka naye unomlomo ngathi owengulube ngathi hawu siyaxolisa Nkosi yami ngase ngathi iqhamuka lize phezulu lentabeni izwi lakho babe Sibande lithi hambani siyahamba-ke nami ngiyalandela-ke lo muntu uyakhuluma lo bhodi uthi sesihamba siye eJerusalema namabhelidi lapha kodwa ngathi kuqala ukuhwalala lapho ngaphaphama sisayaqonda khona le ngase ngaqonda ukuthi silahliwe ngenxa yokuthi sibuyele ezonweni saphenduka iy'ngulube manje ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngibuyele kulesa sono. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela baba Nsibande noma Msibande nabazalwane bonke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiqale ukungena ekhaya lezwi ngo-Agasti ngonyaka odlule ngase ngiqalile ukubhala izono ngoba usisi wami wayesengitshelile ukuthi kubhalwa izono. Ngabhukha usuku lokuvuma izono ngale ngiqhubeka nokubhala ngoba uma ngilalela inkonzo njalo ngiyasithola isono okumele ngisibhale. Ngelinye ilanga ngilele ngezwa izwi lithi umethembe uNkulunkulu ungamngabazi. Okulandela lapho ngaya eklinikhi ngingazizwa kahle. Ngafike ngaxoshwa kwathiwa akumele ngize kuleli klinikhi kwakuningi nje kwathiwa angibhukhanga kodwa ngihlala ngiya kulona njalo. Kwathi ebusuku ngezwa izwi elikhulu lithi awuthandi yini ukuthatha uphawu lokuphila njengalokhu nami nginalo. Ngase ngibona ukuthi eklinikhi bekunesizathu. Khumbula naleli zwi elathi umethembe uNkulunkulu ungamngabazi. Okunye baba ngaphupha lo mama engangithatha kuye iziwasho ngisesesikhathini sokuduka. Ngaphupha kwathiwa ushonile. Ngithe ngisababaza lokho kwakhona izwi elithi
Angithi uyesaba ukumtshela ukuthi usuhlukene naye, ngoba ngempela sengihlukene neziwasho. Bengisaba ukuletha ubufakazi. Ngithintwe inkonzo izolo ethi ubaba asilethe ubufakazi thina esisabhukhile. Ngegama elithi uJesu Kristu inkosi liyasisiza kakhulu ekhaya nabantwana. Kuthi bengisaba nje ngoba bengazi ukuthi engase uNkulunkulu akhulume nami ngingumoni kangaka phambi kwakhe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabonga nomkhuleko wayizolo. Ngiyakubonga baba. Ngithe mangukhuleka ngezwa ngiphila kakhulu ekuguleni kwami, ngoba phela sengiphila ngomkhuleko. Eklinikhi ngaxoshwa baba, kodwa sengiyaphila kakhulu. Ngiyabonga kakhulu baba, inkosi ibusise. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bonge Jesu, bonge, bonge, bonge ekuseni, umbonge nasemini, bonge, bonge, Riselishonilanga, praise him, praise him, praise him, praise him, praise him in the morning, and praise him in the noontime. Praise him, praise him, praise him till the sun goes down. uJesu Kristu inkosi baba, siyabonga kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu, siyamdumisa ngempilo yakho. Oh, it's so amazing. I'm just standing here on this platform to just appreciate God for your life, Baba, empilweni zethu, the way ubaba exhambisa ngakhona empilweni zethu kule nsuku. Yo, it's just amazing, amazing, amazing. Siyamdumisa, despite all the evil negativities that's surrounding Baba, we just moving on. We are just hearing, and we are just taking in and just taking Baba. And we've been stronger and stronger. We've been strengthened every day. Baba, sabonga ngempilo yakho aqhubeke akusebenzisa empilweni zethu. May continue to give you strength at all times. Sabonga kakhulu Baba, sakuthanda nefamily yakho yonke. We love you so much, Father and Mother. We love you. We love you. We love you. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngiyabingelela kuwena Baba, bingelele nakumama nabazalwane bonke entabeni likaJehova. Kuyabonelelwa ekhaya lizwe. Ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu Baba ngezifundiso Baba uNkulunkulu azibeka kuwe, ukuthi usiluleke, ukuthi usibonise, usibuyise. Ngiphakamisa ubufakazi ngentshumayelo ubaba ayishumayela ethi uma sicela asicele kuNkulunkulu Baba, singaceli enganeni zethu, ngoba nake ingane seyiyasebenza. Usuzovela uhambe uyocela ukuthi mntanami ngicela ukuthi lezi ngane esinazo sisiphiwe uNkulunkulu. Thina uma sicela asicele kuNkulunkulu Baba, ngoba uyena owengcebo yonke, konke kungokwakhe. Nalabantwana esinabo sibaphiwe uye uNkulunkulu uBaba. Ngakho-ke asicele kuye uNkulunkulu, singaceli bantwana bethu. Lapho Baba sengiplanile ukuthi ngokubona isimo ekhaya ukuthi indlu
kupendiwe, ugadasi wawa ey'mvuleni ey'nkulu zephepho, nani nani. Okunye nje nako nje okudinga ukuthi kulungiswe. Ngithi hhayi, sengizohlala kahle phansi ngikhulume kahle nendodana yami, ngicele ukuthi-ke ingenzele nje mayithola amandla, ingenzele u-1, 2, 3. Ngisadliza nje enhliziyweni yami, ngisaplani ukuthi hhayi mayefika nakanjani ngizokhuluma naye. Hawu, uNkulunkulu Baba wakhuluma ngompostoli ukuthi cha, akwenziwa-ke kanjalo. Cela kuNkulunkulu uBaba. Lapha ezwini lakhe ushilo nje ubaba ehlezi esifundisa kule ntshumayelo ayishumayelayo. Mateyu 7:7 noMateyu 6:33. Ngambonga uNkulunkulu, ngawabonga amandla kaNkulunkulu, ngathi yeyi, kanti mangabe ngempela ungene entabeni wathi baba ngicela ukweluswa entabeni, ngempela uNkulunkulu Baba uyaselusa. Ngiyabonga baba uSibande ngawe, ngiyabonga ngendlela engithokoza ngayo ngokuba sentabeni ngithola ukuphumula, ngithola ukuhlanzwa usuku nosuku, ngithola ukufundiswa, ngithola ukubuyiswa, ngithola ukuvulwa amehlo, iy'fundo esizitholayo ngentshumayelo. Baba siyambonga uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi Baba. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezi abazalwane bonke ngasentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba nomama nomndeni wonke weNsibande egameni lenkosi yami uJesu, Jesu Kristu inkosi. Baba, ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu, ngizombonga ukuthi uyangisiza endleleni impilo yami, uyangisiza nginokuthula okuyisimanga. Since ngangena ekhaya lezwi nje ngathi mangiqala ngibhale izono, ngangihleze ngumuntu ohleze enengcindezi nje, ngicindezelekile nje. Ngibona ngathi umhlaba uyaphela kapha ngokuthi ngaqala ngangena ekhaya lezwi, ngaqala ukubhala izono. uNkulunkulu wangithula umthwalo baba, wangishiya neculo. Njengoba uyayisho umhlabeleli, ngiyambonga uNkulunkulu Baba empilweni yami nginokuthula okumangalisayo. Noma kuthiwa abantwana abasebenzi, bahleli abasebenzi, nami ngihlela ngisebenzi. Kepha nje ngibonga uNkulunkulu ukuthi ukhona kuleli khaya, uyangilusa nabantwana bami. Ngizombonga Baba uNkulunkulu ukuthi ngiqeda ngingena ekhaya lezi ngathi mangiqala ngibhala izono, kwaba nephupho engiliphuphayo. Le phupho mangiliphupha, ngaphupha ngathi kunesandla, ngathi angibone emehlweni, ngathi ngithi Nkosi yami angisaboni emehlweni, ngathi kuba nesandla esifike sibekekela emehlweni ami, sehle sithi masehla kube ngathi khona inkwethu ewayo la emehlweni, ithi mayiwa, ngithi mina hawu, sengiyabona kancane, sengiyabona kancane. Isandla sibekeka la ebusweni bami, kunenkwethu ehlayo emehlweni, sengiyabona kancane. Ngathi aphinde futhi sibuye lesandla sifike sibekeke la emehlweni nami. Masibeka ngathi hawu, ngiyambonga uNkulunkulu, bengikade ngingaboni kodwa manje sengiyabona. Manje ngizobonga uNkulunkulu Baba ukuthi uNkulunkulu uyabazi abangabakhe, uyasitshatha. Ngathi sengiqeda ukubhala izono ngithi ngiyayifunda ngelinye ilanga, ngisanalokhu dideka ngale ndaba yokuvuma izono. Wathi angifunde uJeremiya 31 kusukela kuvesi 3 kuya ku-6, la athi khona ngikuthandile, ngakho ngikudonsile ngizokwakha wakheke. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi kulesi khathi esingaka ngibala iminyaka ngithi ngisindisiwe, kanti bengingakasindiswa. Nginokuthula okuyisimanga. Abantwana abasebenzi, nalo osebenzayo ole Bloemfontein useyikoledini nje, kodwa nje uNkulunkulu uyayiveza ethembekile kule khaya, asilale singadlile. Ngiyambonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba entabeni indlu kaJehova, ekhaya lezwi. Ngiyabingelela nasekhaya lakwaNsibande. Baba, bengicela ukuveza ubukhulu begama elithi uJesu Kristu uyinkosi, nokuveza futhi ubufakazi bokuthi ikhaya lezwi nentaba yendlu kaJehova azifani nakancane namanye amabandla.
Lapho ephupheni ngibone kunesimo esibuhlungu emhlabeni, kubulawa wonke umuntu ngesihlungu. Bekunabantu abajuba abantu amakhanda, bakubulala nanoma ngayiphi indlela, baze baphethe nama-grinder abanye, abashiyi kwasani. Manje ngibone lapha ephupheni sibaleka abazalwane basentabeni endlu kaJehova nabasekhaya lizwe, sabalekela entabeni. Masifika entabeni sonke ubaba wathi asingene sihlaleni phansi, kwangathi besilele nje, sasalala sonke sashona phansi. Base bevela, mabavela lapho besikhona besisho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siloko sisho kanjalo bafika, nabafika bazongeza indlu yonke, bajikeleza iminyango, nabayibamba ngathi ababoni ukuthi bangene kanjani, ngathi ababoni umuntu futhi. Benza kanjalo, base bavumelana ukuthi hayi abahamba kuna-next la, base bayahamba. Ekuhambeni kwabo, thina abanye abazalwane sase siyaphuma-ke sithi hayi sebahambile. Eceleni bekunenye i-building enkulu, le building yala ekhaya lezwi nayo. So sase sithi hayi ngabe singena kule building ngoba ngathi inkulu accommodate sonke. Ubaba wathi hayi ningangeni lapho, buyani hlalani la. Sase sibuyele emuva, bachamuka futhi. Abantwana bese baphumile nabo badlala, sabiza bonke abantwana babuya, nababuya abantwana, abantu babuya. Kwaba yiso sona leso, salala phansi sithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, isiqiniseko sokuthi la ekhaya lezi sendaweni e-right, isangweni lezulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, siyambonga kakhulu. Hayi akukho ukuhlehla manje, sekuyiwa phambili. Ngikulisa kakhulu Baba ngokudilitha kuqala, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba uNtsibande nomama uNtsibande, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngize nje nobufakazi mayelana nokubhukhela kokuvuma izono. Ngangisentabeni last year, kodwa ngangingekacala ukubhukha izono. Kwathi this year early ngacala ngabhukhela ukuvuma kwezono. Ngathi uma sengiyitholile i-date nomkhuleko ngelanga elilandelayo, ngaphupha kwangathi ngise-Richards Bay, ubaba umpostoli kwangikhathi ngamukela kahle entabeni, ngoba washo nje ukuthi siyabonga ukufika kwakho, wangibiza ngegama nangesibongo. Nami ngamangala, ngasho ukuthi all along bengingekho entabeni, bengivakashile nje ngoba ngangabhukha ngavela izono, nganele ukubhukha izono. Kwangikhani ngamukela entabeni umpostoli, ngamangala nami ngabona ukuthi hayi kubaluleke ngempela ukuvuma izono. Kubaluleke ngempela uma uyilunga lasentabeni ukuthi ube nayo i-date yokuvuma kwezono. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela abazalwane ekhaya lizwe, nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizodlulisa ukubonga okukhulu uNkulunkulu Baba ngomkhuleko kaMeyi 18 nangomkhuleko wabaseRoma 10:9. Inofakazi obukhulu uNkulunkulu angenzile bona kulo busuku banamhlanje. Ngingene enkonzweni yosuku lanamuhla ngisekamereni, ngithe ngixoxa inkonzo ngase ngilalela umkhuleko waMeyi 18 ngakhuleka abaseRoma 10:9. Benginobuhlungu bengibuzwa, kunzima ukuphefumula, bengiqala umkhuhlane, kunzima kubuhlungu nje esifubeni. Kepha kuthe emva kokukhuleka abaseRoma 10 kodwa ukulalela umkhulu waMeyi 18, ngizwe ukukhuleka kakhulu emphefumulweni, ngizwe ukuthi nala emakheleni bonke lobo umzimba bebakhona uma ngiphefumula. Angibuzwa, ngizodlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu nangisivuma kasiphesoni ukuthi uJesu Kristu inkosi. Siyasebenzela kakhulu, ngisho iy'mpini ngiba nazo ekulaleni kwami, uthi noma afika lezo zimpi ngithi uJesu Kristu inkosi, ngihlezi nginqoba njalo. Ngithi uJesu Kristu inkosi,
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Izolo ngicele ngabhukha usuku lokuvuma izono. Hey, kwambuleka enye into nje ebusuku kwakhona izolo. Ngibhubhe ngathi khona indoda elokhu ilunguza la ekamereni. Kuleli kamelo esilala kulo sinobaba ilokhu ilunguza le ndoda. Mayilunguza kanti kuzoqondana amehlo yathuka yajika. Uma ihlehla kanti nami ngiyathuka ngiyaphaphama. Sakhuleka. Ngasho uRoma 10, ngakhuleka ngoRoma 10 verse 9. Ngakhuleka, ngabuyela embhedeni. Uma ngibuyela embhedeni sengiphupha ngibelethe ingane engakanani ilengisa nje ikhanda ubugenqegenqe. Abantu bathi hayi isekele kahle ngale ngubo ebengiyibelethe ngayo. Ngithi mina hayibo, le ngane ifile, niyibona ukuthi ifile, ngiyisa kumnikazi mina ukuthi ayoyingcwaba. Ma ngifika lapha kuloyo mnikazi athi hhayi mina ngeke ngikhone ukuthi ngiyingcwabe, akungcono sihambeni sohlangana nobani. Ngithi hayibo, uyangisinda phela mina, iyangisinda le ngane ngeke ngilokhu ngibelethe isidumbu emhlane. Angazi-ke ukuthi liphelelepi, ngiphuphe ngihamba. Manje engubukayo ukuthi kuvele kwambuleka ukuthi kusho ukuthi khona into engadetiswa yona. Kuthukile njengoba ngithi ngizobhukha izono, naku sokuyiveza. Angazi ngambonga ngithini uNkulunkulu, angazi ngambonga ngithini. Ngizoqhubeka ngizolinda ngokubekezela ngoba ngiyabona ukuthi hhayi insindiso yami nokukhululwa kwami sokusondele futhi sekufikile futhi ngiyakuzwa. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Amen.